Nkondlo yami busisa umoya wami. Nkondlo yami busisa umoya wami. Ngosuka sambe ntokazi. Nkosazana yomthunzi welanga idark cake. Shokhala kuthinta emtoti. Bambuza ukuthi ubani le ntokazi enhle kanje? Fomkhulu mthukulu kamdlulu mhlanthi wendlunkulu Mbobo mfuna nhlele goyobona kwemakhosi aka Dog Dindiwe Lwandle bo but please call me uDindi. Sanibona. Yeah. Njani? I'm confused ukuthi kungani mina bangibeke uca. Is it because I'm the youngest? Une-age ngizini la. Lalela. Sifike kanjani lana? Konokalephi? Ngizizwa ngivalelekile ngathi kunencindezi thizeni phefumula ngenxebo. Lapha engikhona kubuthunzithunzi kuthulekile nxa sengibheka phezulu ngidibana nethunzi elimnyama kwasinyama qonda ukuthi nangempela izulu selingiguqubelele. Sifike kanjani lana? Konakalephi? Kwakumpondosankomo ngovivi lokusa ngithongo omneme ngaphazanyiswa zinhlungu ecijile enhlizweni. Ngomzuzu omncane kwakapholiseka maseko indlu yaphenduka makhaza ngazizwa ngathi ngiyabinza ngihlaselwe umhlevani lokho kwakumangaza. Uma sengisiphenyisisa kahle lesimo ngathola ukuthi kanti isona kusise lapho uqala khothamela abadala nomdali okusinda inhliziyo ukuthi alifalelisanga. Sifike kanjani lapha? Kaze konakalепhi? Ubuthongo bude bakhe sebaphenduka impika nguyice empilweni yami. Njalo uma ngicabanga ngalola suku amaso wami ahlekezela inyembezi. Uma ngilinga ukuphimisa okuthize emphinjeni ngiyabindeka, ayavaleka amaphaphu ayangala. Ingqondo isho lokhu, inhliziyo isho okunye. Kaze konakalaphi? Sifike kanjani lapha? Kodwa cha, uma sengikhumbulisa kahle kunendidani lana. Nanti impica abadala. Iyahlala iyasuka iyayithela iyayithula iyagaza iyaphalala. Ngathi ngiphenyisisa kahle ngasihlaziyisisa isimo mina. Zazingekho impawu. Ngiyafunga ngiyakomela ngiyakwethembisa zazingekho impawu. Ngihleli lana ngisosizini. Noma wathuka la usungalile yini? Ngonephi ngilungise. Ngicela umalutho, ngishweleze, ngiphahle, ngishise impepho. Ngenze njani? Angisena nje angisenani. Ngiyintandane ngoba nanenzala abantu yakhetha ukuduka ezizweni. Imikhiwane sikhumukile ekhiweni. Ngiyamemeza ngiyababaza cha ngikhalazi kodwa ngiyashweleza. Ngokuyithoba wethonga lami uyozuthi lizwe nini lo mthangala wosizi. Oyindumanduma ephezu komnini. Evimbela indlela yamehla afike gqubuzeke wele phansi. Sifike kanjani la? Wethonga lami. Ngcono nami ningicushele isibani ngilandelela kwami. Sifike kanjani la? Ngifike kanjani lana? Phendulani! Ngifike kanjani lana? Ngiyabonga.